hayi sengiyi-live la manje. Sengiyi-live la manje. Bu. Sike siboneke la. Hayi nesho la uthi ngena ke la. Nginjani lapho bafana uStark khulumani? Hayi ungathi right ku right hani ku right. Ngoba izothi isuka. Awuthi ngibalinde. Macala uthi 1 sabona Mbothokazi, sabona Phindi, sabona Busimiya, uthi nakho ke sabona Inzungane okaManzini, PK Mlaba, Khanye Manzuza, uSimnikiwe uthi Bhutwethu nomfundo abantu bedabu bathi bovela right. Ngenze kungena nalapha sheme bebelendezela. Sabona Mbalehle, welcome back. Banothile Molo, uThabzo Marina athi nje 1000 ngiyaqhubeka ngiyakhuluma mfethu. Ngicela ngithini kulapha bengilalele ngithini ngapha. Ngicela ngithini lapha ngoba nithi ngiyanqamuka lapha endlini. Sebeyangibhayizisa futhi manje. Ngiyangizwa into bafethu. Okay. Bengisathi ke ngitheke kinina ngiqala phansi inkulumo yami ngithi mina ngiyazi ukuthi iningi lenu lingene ikakhulukazi ngodaba oluthinta uMashezi. Ngase ngithi yebo mhlawumbe nalo sizolithinta ngoba asibenza ubulungiswa njengoba iningi lenu livele lifisa ukuthi lizwe mhlawumbe ukuphawula kwami ngoba nginidedele nakhuluma nje naphawula kakhulu okuyinto ke futhi enginayo inkinga nayo. Ngakho since vele nami nganenza naba ingxenye yaleyo nto kodwa ngaphambi kokuba ngiphawule ngalokho kunezintwanyana ezimbalwanyana engifisa uqale ngidlule kuzona ngaphambi kokuba ngithinta udaba likaMashezi okokuqala lokho. Okwesibili kanti ki bona ngase khona ubuwa ke mo live ke khona ubuwa. So ke ase ngithi ke yes ngizongena angifuni futhi ukuvuma ukuthi ukungena kwami ku social media noma ukuphawula kwami ku social media kuthinta kuphela udaba likaMashezi. So ngase ngiqala ke ngokuqala nje nqa eqaleni ngemukele abantu abangangazi. Kunabantu abaningi esebengilandela manje ngenqena nokunibiza ngabalandeli bami because akukho nakimi ukuthi mhlambe ngiyicelebrity nginabalandeli anginayo leyo nto angazi ngisho ukuthi usuke kulandela umuntu usuke elandelwa nani but ngibabiza ngabangani bami because sokukhona into eziningi oyibuke kimi nasendleleni engenza ngayo izinto bayithanda yabo. Angilona ke nalolu hlobo lomuntu olithanda kangako ukwaziwa ngokuduma nabangane enginabo nje uma sebefuna ukusebenzisa ukuthi bahamba nomavundla mhlambe mina thothi leyo nto ngiyisebenzisi ngiyengibakhuze nje ngoba angisebenzi ngalento yodumo angaze ngilibone luphakela umuntu udumo. Nabantu abaningi engibazi abadumile kodwa abanganalutho ngokuduma akusizi ngalutho. So ngike kwesinye isikhathi ngizwe noma umuntu ekhuluma nje ethi hey sizoyeka ukukulandela ezifu kungilandela khona into okungenzela yona. Mina mawungilandela nje ngiyabonga. Ngiyajabula futhi ukuthi uyangilandela ngoba kusho ukuthi kunezinto eziningi engikhulumayo ezithinta impilo yakho yabo. So ngifuna ke ukubingelela ngibonge bafethu kakhulu kulaba bafethu abasha abaqala ukungazi. Khona abantu abake becommente ngizwe ukuthi hayi lo uyangazi lo yabo futhi ula mina ngikhona bese ngimuzwa omunye ukuthi hayi ungibamba wrong futhi ungibamba
kwelinye iside elironke. Ngizobabeka eceleni laba abanye uthola umuntu ke comment ubone kahle uthi hayi lona Nkosi yami ngathi wakhulela etoilet nje. Omunye ngathi wayikhulele esitamkokweni umuze ekhuluma nje ukuthi ubitha umuncu shame umuntu wakhona simzameke simlungiseke phela yabo. But angikho isihloko sami nje sangelinye ilanga. Ngiyafisa ukuthi ngithi ngikhuliswe kakhulu ngenhlonipho. Abaningi benu bangazi njengomavundlo oyijongo umavundlo oyinsizwa. Omama abaningi abakhulisa izingane zabo zabafana ngabodwana bangibhalela ngisho emaceleni bafise sengazi ukuthi ngaba present empilweni zeingane zabo. Abanye bafuna ngisho kuba ingcenye yale men's conference ezoba nayo ngoJuly mawuphela. Ngenhloso yokuthi bafuna umuntu akwazi ukuthi ahabilise izingane zabo ngalento yokuba umfana, nalento yokuba insizwa, nalento yokuba indoda. As much as kukhona izinto engiyizona kulento yobudoda engifila sengazi ukuthi ingathi bengahlusulwa kancane ngoba ziyabanyathela abanye kwesinsikhathi abasensitive. Kodwa kuningi engiyikho nengikholelwa kukhona kulento yamadoda. Kuhle futhi ngiyakufisela cishe nanoma yipi ingane yomfana esakhulayo whether inayo uyise noma ayinaye. Ngakwenza nje kwayisinqumo sami ukuba i-role model kubafana abaningi. And okukhulu nokuhamba phambili engifuna ukukhunjulwa ngakho ukuthi ngangingeve ngihlonipha. Ngake ngaze ngathi kwabanye ngangikhuluma nabo esikhathini esedlule ngikuhlonipha mina ngokungazi ukuthi ngiyakwesaba. Ngikuhlonipha mina ngokungazi ukuthi khona into engiyincenge kuwena. Sengenqena ukuthi ngithi ngibe ngingancenge lutho. But ngikuhlonipha nje ngoba yikho enye into mina engiyaziyo mawuhlangana nomuntu ngaphandle kokuthi mhloniphe nje umuntu. Until akunikeze isizathu sokuthi ungamhloniphi. Nakhona usuzame kaningi ukumnikeza into ethi ngihloniphe yabo. But kakhulu ngihloniphela ukuthi ungibuyisele leyo nhlonipho back. Ngisakhuluma ngabantu nje in general. Ngisakhuluma nje ngabantu in general. Uma ungaya kubangani bami bazokutshela ukuthi wow akave mnandi lo amjidi besho mina nami ngiyazazi angive ngimnandi. Ugcwela amahlaya, uthanda ukujoker, uthanda peace. Engathi ngingahlala ekuhlekwa uma ngifika egroupini thizeni ngingayitholi kulo group ngiyahamba ngiyoyifuna ngibuye ngizo add spice sevundla, spice sikamavundla kube mnandi. Uma ngifike insizweni esibayeni kudliwa inyama angiyona insizwe ehlukile kwezinye insizwa ngifana nazo. Yeah, you understand into engisho mangifika esontweni noma yiliphi noma elwakashembe noma lase Apostoli noma lase Weseli ngifike ngene ngifane nalabo bantu. Angiyisho nje kuphela lento. Ngiyayenza. Khona umuntu okethi mina ngiyahlonipha mina ngihlonipha kabi uthi uyambheka ubonda akahloniphi ke lo. Uma ngake kwenzeke kube khona umuntu othi ngake mina ngangamhlonipha. Angiqale ngithi sorry kuyena. Bese ngithi kwenzeka lokho nginganakile. Bese ngithi mhlawumbe ngangise space nesibi ngaleso sikhathi. Uma ke kwenzeka nje wanomuzwa wokuthi umavundla uphakeme, umavundla uyayitshela. Abaningi bathi nginakho cishe konke okungangenza ngiyitshele futhi ku-understandeke ukuthi why ngiyitshele. Mhlawumbe baqinisile kodwa ngiyitshele. Because I come from very humble beginnings and I know ukuthi material things azimphakamisa umuntu. Angiziphakamisi ngeskipe engisigqokile ngoba nakho ngithi abanye abantu abanaso. Angiziphakamisi ngemoto engiyidrivayo ngoba nakho ngithi abanye abantu abanjani abanayo. Angiphakamisi ngalutho. Kunalokho ngishumayela nje ivangeli lithi wow, how I wish ukuthi ngakhulela kwi background. How I wish wonke omunye umuntu wakhulela kwi background ohloniphayo. Nginjalo mina. And I'm very sensitive.
uma kuzoke ngithi mhlambe nje ngingena kuma comments ngifike ngithola i-comment uthola ukuthi right kodwa indlela eza ngayo iza ne-element ye-disrespect either to me or to omunye umuntu. I'm very sensitive to ama-comments anjengalawo bese kuba ukuthi angeke phela size siwushintshe umhlaba. Yabo into engisho angeke size sithi abantu abaphatheke kanjani abantu ba-commenta ngendlela abayiyona nabazi ngayo but ngiyazi expressa nje ukwenzela ukuthi uthi uqhubeke nokuba umngani wami ngoba ngikholwa ukuthi mina ulanga oba umngani wami sibabecele nje laba bazorecordela ukuthi bathi bangama content creators namanje bayabhoreka nje ngoba ngiqala ngale Shandisi ngingayila abajahe khona. Now ngiyafisa ukuthi ngithi in whatever it is kunoma yini esikhuluma ngayo mina nawe ungayikhohlwa le element ye respect engunikeza yona mina njalo uma ngabe ngikhuluma nawe ungayikhohlwa ngeke ulahlekelwe lutho kunalokho ngiyokukhonza kakhulu ngingakwazi. Number 1 ungasho futhi nanoma yini kimina ungangixeka mina ngakhiwe abazali engihlangane nabo endleleni ngakhiwe abafowethu nodadewethu abanye abancane bephakamisa izinto besuggest izinto abacabanga ukuthi bengisangazenza kangcono kunezinto engingazenza ngaphambilini. Ngiyakholelwa ukuthi umuntu umuntu ngabantu yisho noma yini kimina ofuna ukuyisho as long as uzothola indlela ezongenza ngifeel ukuthi that comes from a position of love. Uyangithanda, uyanginakekela, awungiphapheli. Umuke wakwenza lokho ngiyakuthembisa ukuthi ngiyokunikeza isekelo nesikokela sabantu abahloniphanayo. Angizwani nabafana abancane ngokomqondo namantombazana amancane ngokomqondo. Uma ngabe uzongizela ngalo mqondo angunaki ngiyakuziba nje ngoba ngisuke ngibona ukuthi uzongibambezela. Ngiyadlula ke bengunikeza nje leyo background ikakhulukazi njengoba ufika kukhona ukuthi ufike uthola uMavunda unabalandeli abaningi ku social media mhlawumbe ku TikTok busu ucabanga ukuthi leyo nto kimi isho ukuthi ngiyicelebrate angilona celebrate ngumfana nje walapha kwaMavundla kwaTotisane othanda abantu ngendlela esimangaliso o genuine o original futhi okuthola manje la ku social media uzokuthola nanoma sesihlangana. So come with that approach. I promise you'll get it back. That's number 1. Ngiyanemukela ke nonke bafethu. Nani bangani bami abadala esilokhu saqala nabo social media ngo2010, which is my second point. Esaqala nabo social media ngo2010 ngisabuzwa nguMavundla Media official. Lungisani Mavundla Senior ingakafiki nento yama pages abazi uLungisane salapho bakhula nayo uLungisane necontent yakhe ehlukile yomfana womZulu wasemakhaya. Yilokho vele ngifuna ukukunikeza khona bamba khona bese kuzoba khona abanye othola ukuthi bayayazi bangazi mina ukuthi angisiyena nje kuphela lo enginikeza yena wejongo kunokunye okuningi okukhulu futhi othola ukuthi lo mjida uyijongo ngempela futhi hayi ukudlala but bese bethola ukuthi hayi man kukhona okunye okuningi engikhethe ukuthi ungakwazi wena uma ukwazile inhlanhla yakho yabo. So i-content yami has always been about ukuba umfana wasemakhaya oyithandela isintu owakhanayo ngize kuthiwa uhlophe wenkulumo ezakhaya umcineka wenkulumo ezakhaya. Ngiyayithanda lezo zinto lezo yabo. Nami ngiyafisa ukuthi ngiphinde ngikhunjulwe njengomuntu owaba ingxenye yokwakha abafanyana abanjani abancane. Nangomunye yasho lapho uthi uMavundla the writer, uMavundla the poet, uMavundla woKhozi FM, uMavundla wakwi 1KZN TV, uMavundla nje uMavundla njalo. Content yami has always been about creative art. By the way, I am the managing director and the creative director yeMavundla Media. Ezinye zezinto eziningi esizenzayo uyos understand in years to come ukuthi lezi zinto kahlahle zaqala zafika noMavundla singakayinaki zakhula manje njengoba sezi fashionable njalo angeke futhi size sikutshele zona because that is
That is how advanced we want to be and want to appear to be. Yabo. So ke ngiyenzela ukuthini? Point lami lesibili lesithathe ngizongena kulona leli lodaba lami noma shares. But point lami lesibili lithi i-content yami ihlale njalo iqonda ukwakha ise spacing futhi sane se-art. Umavundla wonyaka sethembiso, umavundla akhabazela, umavundla wenza uKK, umavundla. Yabo? Angikwazi ke ukuthi yonke into engiyibhala la ku social media ufuna ukuyiconfine into one angle. Awukwazi ukuyenza lonto. Kakhulu lokho ngikusho in the light yodaba lwami noMashezi. Yabo? uMashezi mhlambe udaba lwami naye lufike ngalesi sikhathi bengivele ngifuna ukunikeza lona ngoba I am a very private person. Impilo yami nje mina ngiyifihlile kakhulu le engingafuni niyazi and ngikwenze lokho ngamabomu. Yingakho nangesikhathi nginilethela udaba lwami noMashezi wathi wena mawungena ku Google noma ku YouTube uthi usearcha ngepersonal life yami wangakuthola lokho obukufuna ku intentional ngizophinde ngikuveze futhi lokho. Ingenxa yokuthi impilo yami nje angiyona impilo yami engifisa ngikwazisa kuphela lokho engifuna ukuthi ukwazi. Ingakho ngingakukhuzi nakule ndaba kaMashezi ngoba yimina owayiletha kuwena ngifuna ukuthi kube eyethu sonke. Yabo? Kodwa kuningi engikhona. Waphuma nje la escreenini, waphuma nje kulesi screen. Weza nje kumina mhlawumbe ngabe uzongi-interview ngabe uzongibuzani ila uzovela ubone khona ukuthi shit. Yabo? But angikho about that la ku social media. Ku social media I am about something else. Now, uMashezi ngiqale ukumlandela towards the end of last year. Uqala kwami nje ukumbona nokumthanda. Ngamtshumba nje. Ngakuhlela futhi ukuthi lo ngizomjaha kubukizwe lonke. Yabo? Lapho I think nje manje mhlambe ku TikTok benginabalandeli abawu 350,000. Manje I think sengiku 470 something la ku TikTok. Ku Facebook nakhona ngiku 480 something. But engizama ukuveza ukuthi udaba likaMashezi lusha kakhulu. Lusha kakhulu ukuthi sengingathi mina mangiposta noma ngicommenta about anything noma ku TV noma iseredweni noma kwipolitiki ebese wena ufuna ukuthi uyisweye uyise kwenye indawo. Yabo into engisho ngenzela ukuthi ufona ngoba ngizokunikeza ithuba lokufona wazi ukuthi ukhuluma nobani sikhuluma ngani. Yabo? Futhi ngenzela ukuthi ufona yikho ngiqale ngalela point engiqale ngalo le respect. Ziningi izinto engingeneke ngazenza. Ngilingisa, ngi-actor, ngicreate lawa ama scripts, ngimime amanye ama scripts njalo ngidlale nabantu abakwa television. Angikwazi mina ukuthi uma ngabe ngizomayima intombazane yomlungu yaphesheya ithi do you have a girlfriend ngithi mina no. Ithi do you have this ngithi mina no. Mase ubuya wena uzoyitwista ukuthi inconfine ngivalele ebhodleleni. Angikwazi mina ukuthi uma ngingena ku social media ngiyodlalisa indaba yomkhokha noma kaShaka Zulu ilembe ngake ngihlale ngitsenza zonke lezi izinto ebengizenza izinto engisazoqhubeka ngizenze whether ngiyathandana noMashezi noma ngithandana noMashezi whether sixabene noMashezi noma sixabene noMashezi mina ngizongena la ku social media mangibuka uShaka Zulu ngithi mphozeni bafana ngithatha yawo ngithi yesola Shaka khapha kanjani lapha makukhona intombazane enhle ngiyibona ngaphakathi ku generations ngithi awuyibelelaka ngithi awuyibele ngizoyenza leyo nto mina. Right?
ngoba into nje ebengihleli ngiyenze ngisazo futhi ngingaboni ubuwrong kuyona ngoba ngiyijongola kwethu nje ngumfana futhi walapha kwaTotisane okwaziyo futhi ukubona intokazi enhle ngithi awunkosazana emhlophe efana nehlabathi olwandle kodwa ekhaya siyofica abantu mama uma siza kule mpela sonto esiya kuyona ithawo ngiyeke phansi wena Mavundla hayi ngathi nomashudu lakho ngithi ngithanda naye ushudo yabo kudlule kuphele kanjalo angeke mina kungene wena uthi wena kimina hey uvumphoxa kodwa umashutula ngeke mina ngenzela ukuthi uyikhomenta le Shandisi ikhomentayo ube wazi ukuthi no isazoqhubeka lo Shandisi yenzeke le yami yokuhlangana namakhosazana ngithi wawazi wamuhle wangifanela noyihlo yabo ngisazokwenza lokho ukuncoma nokutusa nje okuhle ngubonayo nawe futhi usangakwenza kulesi sikhathi la abantu bephila khona impilo ye stress nokwesaba ukuthi awungoba sengihamba naye sekuzothiwane no mina usazohlangana nami edolobheni ngihamba nothile wesifazane ungibuza uthi hey uzothina umntakwenu ngithi mina hayi uyazi angithi wena unokhile wena unokhe empilweni kaMavundla yabo into engisho ngoba unokha nje empilweni kaMavundla sengiyakuvulela ngithi manje mina futhi ngikuvulelela mina ukuthi ube nayi opinion yabo whether iopinion yethu yakho njalo ipositive or negative but ngiyakunderstandisa nje ukuthi sizofika eworkshop lapha kwingoma kazwelonke ngiboka intombi ziqoke kahle ngithi awusuka madoda zanzinhle intombi zakwethu ngithi akundluleni lapha nje batokwe umdlule lapha kubhojabhoja umuntu amsengankhuze emnyama yazona ithole akandlula kufezela bamshaya ikhanda bemnyaka umsileni kanti ingozi ngemumva ngani ngishikilele bathi abami mina ngisazoyenza leyo Shandisi you understand ngoba mhlawumbe vele utopic number 2 lo noma topic number 3 empilweni engiyona yokuchaza insizwa yomZulu yabo into engisho and uma kuukuthi wena ubuya kwisekele la ukwenza kanjalo kusho ukudicelela phansi isithunzi somuntu osukuthandana naye sorry yayizinto engichaza uma ukuncoma nokukhuzela intombi kwi-background wena yala oqhamuka khona noma esikoleni wawufunda kuso kusho ukudicelela phansi isithunzi somuntu othandana naye xola mina ngeke ngibcompromise ubunsizwa bami ngoba wena uneview eyahlukile ngabo ngizokuveza nje mina ubunsizwa ukuthi buwo bokuncoma buwo bokutusa buwo bokuthanda until wena ufike kimi uthi wangifica ngiqabulana nothile wesifazane nakhona sidlangalaleni mhlawumbe sekuyitopic enjani ke leyo ke eyehlukile sekuyitopic enjani ke leyo eyehlukile ingakho futhi ngithi mina ngisho uhlangana nami emall wena nkosazana emhlophe ethanda uMavundla ungasabi mina ukuza kimi uzongishaya ngehagi ungathawe mase ngiyasaba kuzodwa ngihomewrecker sengiyasaba uzothina umuntu wakhe wozongihaga wedali ushaya ngehagi ngithi uyaphila mntakwethu be right usuka kuphi ekhaya sendwetwe how waziba muhle uyafunda uyasebenza I'm going to give you that conversation wamuhle uthanda kodwa nkosazana khona la uhlonipha khona usho ukuthi ayihloniphe endaweni ukuthi mawungahloniphi indawo futhi ngithi awusuka madoda awulala ihliziyo wamhle emhlabaze sigoduka mntanami ngizokwenza lokho mina hlangana nami emall ngisho ungahlangana ngihamba naye umntakwethu sicothoza sihamba kanjena nobaby ngikubuka ngithi yawo yini wangibuka mama bathe wozayidla ngithi baby nayifuna ushude nananga umntakwethu ngiyaqhubeka nokubingelela abantu abasha abaqala ukungazi ukuthi ngubani ngenzela ukuthi noma ucomment ngenzela ukuthi ama-comment angazi abe 1000 kodwa onke uthola ukuthi ngiyawabonda wa-address mina nohlobo lomuntu enginjani enguyena izinto engisho uma uhlangana nami nje gelgele oza kimi ngishaya ngehagi ushaya futhi nami ngehagi yabo uma futhi ngihamba naye ubaby sizomnika ifone umntakwethu ngithi wemntakwethu awushuthe nangu mntanami
lapha ufuna ukushuta isithombe noVundlazi shoot isithombe ukuthi smile phela now smile right iphuzu ke bengiliveza elezinto angizelanga ngizoba yi-celebrity social media ngizoba yimina nje futhi ngiyakholwa ukuthi lo enginguye bakhona bamthandayo ngingangathandwa ininonke vele kodwa futhi mawuthi uyachecka nayo leyo yalolo thando ukuthi lungenzelani ngizogcina ngicompromise ngithi ngifuna uthando oluningi nalo uthi mawuthi uyalichecka lungishintsha lo muntu enguyena lungenza lo muntu ofunwa yinina but at the end of the day nakhona bese lunginikani other than ukuthi uthando nje nama numbers kuphela yabona into engisho so when awuna choice when it's either when uyangithanda uhlala kuleli page uyangithandela lento engithi kuwe ngiyona and I'm not apologetic or uyaphuma uya kulo cheese boy ofuna ukuthi wena ezwe ngawe wena ukuthi athini ngoba mina angeke mina ngithi ngishintshela ukuthi wena khona izinto othi mina ngingazisho sengathi ngidlala uMasigcozi angidlala uMasigcozi la mina and I'm not in competition with anyone. I'm living my life and I'm identifying people engifuna ukwenzani phila nabo. Bengena empilweni yami be-add i-value by-add i-brand yamaVundla if nabo benama brands ba-add ama brands abo they are my circle siqhubeke sikhule siye phambili. Right? Number 2 ke lo othi mina ngisazoposta about anything and mangiposta ngaleyo nto leyo ningayiconfine ekuthenini izinkondlo noma niyiconfine ekuthenini izincwadi lezi uMaVundla ayibhalayo noma isikole lesi uMaVundla asiranayo seyingane eupgrade umatric noma umashezi lo uMaVundla wavela ubala wathi uthandana nayo ngimkhulu kakhulu ukuthi ngangimatanisa nento eyodwa ngizovala ke ngodaba luka Mashezi angifuni uPaula kakhulu ngodaba luka Mashezi ngaphambi kokuthi ngithathe uPaula kwakhe ngizoba mude futhi namhlanje ngoba kakhulu beku I want you to be up close and personal khona abathi kana wathi salusuxola maVundla mhla ka7 usakhona yini nabo abanye bathi uvutha ondaba ngavele ngashaya uvalo Jesu nani ngavele ngabilelwa isisu shembe amingi South Africa obana baqhaqhazelayo wena bavevezela ngena ke odabeni likaMashezi ngenza into engajwayele ukuyenza angiqala ukuqona uMashezi ngiyazi nawe uyabona nje uswamanqalo ebhongolo nje umuntu ungangitshela ukuthi bekuyimali qala qona wahleni bafethu ngenza into engajwayelekile ngakhetha ukunikeza nje ingxenye ethile yempilo yami ebekufuneke ngabe ngigcine i-private kubandakanya nohlobo engithandana ngalo mina kubandakanya nangohlobo engithanda that I love ngalo mina yabo kakhulu inhloso yami yokufaka Mashezi kunezinto ezinhle engiyithandayo ngothando love kuphinde kube khona izinto ezinhle engiyithandayo ngobudlelwane relationships esikhathini eside nginemibono ngothando ngiphinde ngibe nemibono ngobudlelwane ngithema ngithanda uMashezi nakho konke ayikho
ngaba nomuzwa ukuthi ngingathandana naye udede, ngibonwe izwe lonke, ngiwe ngivuke futhi naye uma kubiza lokho phambi kwabantu. Hayi nje ukuthi ngifuna udumo, ukutrenda nama numbers. Kakhulu ngifuna ukwenzela ezinye zeingane zethu ezikhula zingalwazi ngisho ukuthi luyini uthando, kuyini futhi ukuthanda umuntu. Number 2, buyini ubudlelwane, kuyini nokubekezelelana, kuyini nokwamukelana, kuyini nokuxolelana, kuyini nokuxabana, nendlela ukuxatshwana ngayo, nangendlela umuntu aziboleka ngaye kumlingani wakhe, naloya azeboleke enanela lo omunye ubuyena ngenhloso yokwakha ini umuntu oyi-1. Kuningi mina engikuinveste kulobu budlelwane, akubona obe generations noma obomkhokha noma obozalo, ubudlelwane babantu bangempela. Ngiwumuntu mina wangempela, noMashezi futhi uwumuntu wangempela. Nginamaphutha mina, kwesinye isikhathi I am very much arrogant, and maybe it's my downfall or my shortcoming, but sengikwamukele nakho lokho. Khona ezinye izinto esizona esingakwazi ukwenza njani ukuzishintsha, but nginayo into ethi ngenze njani bafethu. Ngizowavala ke amalokhuzana, ngicela ukwavala ama comments afaka ilokhuzana, ama comments akhalayo ikakhulukazi Londi Pressure. Ngiyacela ama comments akhalayo nalawa adabukisayo enze lentozana, enze ukuthi ama comments aslimazi, yabo. Ngiyacela ningakhali ningakhali ngoba nginazi nikhalelani. Baningi kini asebethathele relationship yami noMashezi botha kuyo, boyoyothi umlilo, bagodola ma relationships abo, botha kule relationship yami noMashezi. Make yabanda i-relationship yami noMashezi, bagodola nama relationships abo, bebuye sebezothethisa thina, hey this, hey that. Kanti bayazi ukuthi manje ngabuya futhi ngathi yala ve yamntakwethu nabo sebeyabuya futhi sebeyothi. Nami ngilomxabekile ukuthi ngithethise lani kangaka, kanti kugodola bona onkozimalanga. Futhi kade beqalile futhi begodola. Mina ngifela leyo nto ke leyo nto lapho, yabo. So ke mina ningangixini mina. Ngiyangithi ngidini ningangixini. Ngimise kahle le futhi ngoba ngifike la ngithanda khona. Kufanele ngiqale and manje ngayi-address mina into ngi-addressa kanye njengoba nga-addressa le kaMashezi kusukela umfana emnikeze imbali ngilo ngikhuluma into eyodwa, ngikhulumisa into eyodwa nina, yabo. So ngifuna ukuyi-addressa kanye nje so that nizongiyeka nje, nazi ukuthi niyangiyeka, yabo. Now bonke ke laba aba-hotspotter kule relationship yami noMashezi, ngithi ke kinina inhloso yami kakhulu is to inspire okwamantombazanyana nokwabafanyana abancane. Ngihambe kaningi namanje ngisaqhubeka futhi ngisakhuluma nokwabafana abancane engihlangana nabo la endleleni, kungitshela ukuthi nami ngifisa ukwazi ukushela njengobhuti uMavundla. Ngithi mina ungasheli makuwukuthi ushelela ukuyokwephula inhliziyo zeingane zabantu. Ngithi mina ungasheli makuwukuthi ushelela ukuyohlukumeza abantu besifazane, ngoba mina lese sami isandla asikwazi ukushaya umuntu wesifazane. Angazi ngisho ukuthi ngingamqala ngaphi. Lese sami isandla lo buhlobo bomuntu engiuyena alifuni ukuba ingxenye yokuhlukumezeka nje komuntu wesifazane. Kube khona umuntu wesifazane ozokenza kuze kufike isikhathi la amelwa khona inhliziyo ngenxa yami ngoba ngimhlukumeza. Angifisi ukuba ingxenye yento enjalo. Nginento ethi ngiqotho mina. Yebo nginawo amaphutha, ngumfana futhi. Ngihlale ngikusho nje lokho ukuthi ngumfana mina buya ngifikela nje umfana futhi ngibusebenzisa ukuthi ngumfana. Kodwa nginanembeza nje more serious. Yabo.
Now kwi-process ke yokuthanda umuntu, ngoba umuntu umthanda engakuboni, umthande kwesinye isikhathi futhi umuntu engakwazi, because uthando is a one way process. Ukuthanda umuntu is not a two way. Uma usamthandile nje umuntu umthandile nje, kodwa once lolo thando walitransfera walifaka kulento ebizwa ngokuthiwa yi-relationship, suke ke lapho ke siqala ke i-process yokwazi ukuphilisana. Kunezinto ke mina nje engingakwazi ukuyibekezelela ezingama principles nemigomo yami engingakwazi ukuyishintsha whether ngilele noma ngilele. Angifuni ukungena kulento yobudlelwane bami nomashezi. Ngiyafuna futhi ukuphinde ngithi kinina angikho apologetic ngokuthi ngifile ngale ndlela engifile ngayo, ngephutha lenzile, but angiphinde ngikuveze ukuthi ngiyamthanda. Ngiqale lapho, angikuveze nje kwaze ukuthi ngiyamthanda futhi kakhulu. Izathu zokumthanda kwami kusukela ngiqala ukumbona zisaqhubeka zisakhona namanje. Lokho wayeyikhona ngiqala ukumbona ngisakubona namanje, yabo. But I'm not stupid to be blinded by love to a point where I sell my principles. Angisona isidomu sokuthi ngenxa yokuthi ngiyakuthanda bese ngivumela ukuthi ngidayise ngobuzibulo bami nalokho engikholelwa khona egameni lokuthi ngoba nakho ngiyakuthanda. Number 1. Number 2, ukukuthanda kusho ukuthi ngiyakufuna. Angithi usuyakwazi futhi ukudwebula yini manje lapha? Mina nginanama ex enginawo ongathi mangibuza nje manje ukuthi uSibandani washo nabo ngithi no umntakwethu asathandani futhi ngeke siphinde sithandane, kodwa engangikubuke kuye ngakuthanda kuye namanje ngisakubona samthanda. So ke ngifuna ukuthi uyibambe leyo ukuthi ukuthanda umuntu akusho ukuthi uyamfuna. Kukhona umuntu umthanda nje because there's things you envy about them. Kunezinto ezikuchazayo nakumina lapho nje khona bangithandayo, kodwa kungasho ukuthi ngoba ungithanda usuyangifuna. Uyehlukanisa, angifuni ukukwandabe lapho. Ngoba ukuthanda enye into, ubudlelwane enye into. Kunezinto ezingama principles ami njengomavundla othi mawuwalimazile lawo ma principles ngidinge isikhathi sokucwaninga nokuhlola ukuthi ngizophola la noma ngeke ngiphole yini. There's bruises nemihuzuko eyenzakalayo kimi othola ukuthi iyangiqogelisa. Usaba sathe washo napho umavundla, uthola umavundla walimala kudala akasekho, usephilela ukujabulisa abangani abaku Facebook kanti yena kade kanjani walimala. Sibangele leyo nto nomntakwethu. Engifisa ukucela mina kunina kukodwa nengifisa nikwazi ilokhu. uMashezi ngiyamthanda, uMashezi futhi ngiyohlala ngimthanda njengoba ngangishilo. uMashezi futhi mhlambe ngiyomthanda ngize ngife. Kodwa futhi ngivumeleni ukuthi ngiyamthanda kusho ukuthi ngisilima. Futhi ukuthi ngiyamthanda kusho ukuthi nginganyanyi. 2, ukuthi nginyanyile akusho ukuthi ngoba nakho wena usufuna ngixole wena angixole. Ukuxola is not something you decide. You cool down nje. Give each other, give me time. Sidlule
sibe right uma ukuthi siba right nomntakwethu, but ungangixini uze ungithumelele ama message athi wena usufuna ukuncengwa, usuyibona usumkhulu wena, lengane ngokuthi yona manje yenza amaphutha, wena manje uwenzini amaphutha. Musungixini. Namanje ngiyaphila ngithi anginayo inkinga yokuthi uyingcenye yalobu budlelwano ngoba wena wafakwa yimina kulobu budlelwano. Futhi vele uzophawula ngendlela othanda ngayo. Ungijahi kodwa. Musungijaha. Ngoba ngizokwenza into ngenzele wena ni celebrate njengoba abanye kini bethi nje sisayotapa. Sizotapa makuukuthi anithandani. Tapani phela. Tapani. Kanti mina ngangithunywe yini vele kumashezi. Ngoba ngayiyela mina kumashezi. Kwawukuthi nina niyabona. Manje senizongisabeza ukuthi nina niyotapa nina. Tapani phela. Nizokwenza njani ke mhlawumbe uthi sixoleleneke le TV osuyintshontshile usuyibuyisele emuva usutapile. Abantu sebedujule nje amaqolo sebehamba banyongela bethi lo muze ngiwakhala kuwona wa Facebook kuukuthi ngiwakha phambi kwa Facebook. Lo muze ngiwakhala kuwona wa TikTok kuukuthi ngiwakha phambi kwa TikTok. Kunama values and principles akithi kwamavundla engizowamela engeke ngize ngiwashintshiswe wena wakwamlaba ngabe wakaXulu ngabe wakabani. Kuzodingeka ukuthi ngiqale ngenze sure because I'm not a celebrity couple. Right? Sengimileke ngiyabonga kulabo abangincoma abathi ubunsizwa vundlazi ngimela ubunsizwa. And mawukhona besifazana bathi indoda yomZulu kodwa just ayibe stubborn. Bekunani nje ukuthi amxolele. Angeke mina ngizwe ngani. Kulabo ababuza ukuthi umhla ka7 usa on noma ukho on yini. Ngithi mina kule nkulumo yonke sengiyethulile kusuka eqaleni kuze kufike manje. Ningizwela ngithi ukuthi ngithini yini. 2 Ngiyabonga bafethu. Kini nonke. Ama message abonisa ukuthi lobu budlelwane nayo yonke lento engiyenzayo ifike yanqonqoza enhlizweni nasemizini yenu, yazi yangena nasema bedroom enu. Kukhona abanye abashadile abathi nathi kuvuselele kuthando kithini. Abanye bathi bese belimele babuyiselwe yilolu uthando. Ngiyabonga nje bafethu, angifisi ngisho ukuthi ngithi take this thing for granted. Baningi abantu abala ku TikTok abashela ukudlala but akakaze kufike kulesi sigaba nalokhu kuwongwa enisenzela khona sinomashezi. Siyabonga nje kakhulu nangalawo ama comments naleyo support. Abanye basithandazisa basicelela izinto eziningi. Siyabonga nje kakhulu ngaleyo nto leyo. But ngiyafisa ukuthi usukwenze konke lokho ube ukwazi kodwa futhi ukufike ulunguze kwamavundla bese uyahlela ungasali usungena ugamanxe uzofika uhlale emsamo emadlozini akithi kokencekence. Yabo ngoba nami ngingena kanjalo kweyakhe relationship uma ungifaka futhi nakhona ngiphume. Kukhona lela ngeke ngaze ngebongezwa khona nomashezi naye manje esephenduke seba personal ngoba kukhona abanye ovela ubabona ukuthi bangena bagamanqa impela ke nje bangena bagamanqa impela ngaleso sikhathi njalo uhleli nengane ishiwo yise akamazi ngisho ukuthi ukuphi mhlawumbe ngamaphutha akhe njalo lo muntu uthi mawusumphendula ngaleyo ndlela ngazuthi usunjani usuruti. Hawu kanti uruti sithi siyakhulumela. Ukhuluma kanjani? Sithi siyakhulumela. Ukhuluma kanjani? Ngena ukhombisa ukuthi constructively uyakha la bese uyahlela. Hawu ungena uzoshisa impepho emzini wabantu. Number 1. Number 2. Sengiqedile point lami lokugcina leli ngizolisho la. Amaphutha ayenzeka bafethu empilweni. Amaphutha ayenzeka. Nami kunamaphutha amaningi engiwenzayo. Amanye kuwo even nakulokhu kuthandana kwami noma shezi. Kukhona abakhomenta ngizwe nami amunye azathi kanti wena mavundla ngoba ninjalo mawuxabana nomashezi uyamala. Nami ngithi ngiyacheck type konje ngeke ngamala yini. Okunye uthola manje ngiyacheck uthola ngazi baqinisile.
Uthi khona lapho zama ungifonela ungangifoneli phela la ngithi si live la nabantu bami yabo. Now ngithi ke mina isicelo sami sithi ke uma sesiwenzile amaphutha ningasithuki bafethu. Ningasithuki bantakwethu. Ningasithuki ingane zasekhaya. Ufake kule. I think number 2. Leyo senda kule nenye futhi. Izokuveza manje. Now ithi ke lento bafethu ngisacela ukuthi ningasithethisi ningasilahli kakhulu. Siyawenza amaphutha ningabi harsh. Nize nidicilele isithunzi somunye umuntu phansi. Especially kule ngxabano yami noMashezi. Kuvela sengazi ukuthi uyena wrong, yabo? Njengoba evela umuntu onjani wrong. But phela kusho ukuthi manje sekufuneka ukuthi alahlekelwe isithunzi sakhe ngoba nakho enjani wrong. Angiphathi ke futhi njengoba kwayena ekuveza ukuthi uyayisola ngephutha kanjani alenzile. So leyo nto kodwa ayisho ukuthi sekufuneka ukuthi bese kuba ukuthi manje sesimhlubula simhambisa nqunu ke manje ngokungazi ukuthi manje namanje sitakile. Ningitshele mase ningibona sengikhuluma. Sengiyakhuluma. Yazi. Hayi bafethu ningixolele lana. Kunalo muntu oyisicefe nje kushuthi uno WhatsApp number wale phone engilokuza ngayo. Sabasathe ngiyamkhansela akhanseleki. Manje ngibaza abantu banjani. Yikho engingayikhiphi nje number yami. But bafethu ngisacela ukuthi ngiyacela manje. uMashezi ngakusho engangifuna ukusho kuyena sacela nimeke manje kuloko ukuthi uyamthethisa nyamthuka nimenzani siku right khona abanye okuthe uMashezi mayemelwa inhliziyo lapha bathi mina bekungafanele ngiye ngisho kuyena ukuyom-attenda ngenxa yamacala akhe ngiyabona ukuthi hayibo abantu ba angry bafethu usungaba angry ukuthi ungaze ufisela ukuthi omunye umuntu ngoba nakha nizwene naye bese kuba usungathi kufuneka afe ngoba kwenze njani ingane ngenxa yamaphutha manje kufuneka ukuthi kife ni angry njalo nina ni angry nina anifani nami mina ngiba angry for leyo nto hayi ukuthi ngiangry angikho angry mina ngiba angry for leyo nto leyo and ngidila nayo hayi ukuthi sokufuneka manje omunye umuntu ukuthi ngoba nakha nizwene naye uzumfisele ini ukufa. Before ke ngithatha ama calls ngicela nazi ukuthi ngikuzwile ukuncenga kwenu ngikuzwile nokucela kwenu kodwa ngiyacela ukuthi ninginikeze isithuba sami sokuhlola izinto eziningi ngoba njengoba ngishilo ukuqhubeka nomuntu kuumbhede eniyolala nobabili naye kuphela yoba ungekho TikTok yoba ungekho Facebook right ukuqhubeka nomuntu kuyikamera lokulala onizongena nobabili kulona kuumuzi enizowakha nobabili kuwona okungavela ufune ukuthatha ngoba nakwenzela ukujabulisa abantu abazofike benihalalisele ngesikhathi yonke into eninhle bese benishanitseni yosala kahle bese usala kuclash ama personalities mayise clashile ama personalities sithi hawu guys kodwa besingeve sinthanda besinifise lokuhle ya so kubalekile ukuthi sibheke leyo nto sengiqedileke size yini ngomhla ka7 ini wavundla washiya bala washiya kuphi sengiqedile ukukhuluma
ngiyabonga ukuthi ningilalelile nangizwa. Sengizothatha ke ukuphawula kwabambalwa. Ungangaphawula ngoMashezi. Le live was not necessarily about uMashezi. Le live was about you knowing who I am, so that uzokwazi nokungixolela kokunye, nokungemukela kokunye, noma ungishaya uphinde ungigone, ungilungiselele, ungilungise. Yayibona into engisho ilokho. Asizweneke noMashezi njengamanje. Imelile inhliziyo noma ingammelanga. Asizwene noMashezi ngesenzo asenzileyo. Angiphindeke akafebanga uMashezi. uMashezi akafebanga. uMashezi sibanga lento yokuthi ungikhumula ibhulukwe mina. Now angikwazi ke mina ukuhamba phambi kwabantu sengikhumule ibhulukwe. Kunezinto zethu nje ezisesikokeleni sethu njengabafana nesiqhosha ngazo, ezinye zazo abantu bethu. Yingakho ngingakwazi ukuya komunye umfana, kunalokho ngiya kumuntu wami. Akafebile Mashezi, ngoba ngiyayazi ibackground yakho konke okwenzekile. Engikhala ngakho isithombe okusakhayo ngami nangaye. Kukhona into okumphuca yona ezintweni mina ebengimthandela zona. So ke angifuni ukuthi ngithi mina asibuyele kuleso sihloko futhi, ngoba sengidlule kuleso sihloko. Ngiyabonga ke bafowethu ukungilalela nginkanta, kodwa at least seniyazi ukuthi mina ngimi kuphi, ukwenzela ukuthi nawe uthi uthatha iposition ngalolu daba engakufaka kulona ungacelile ngakufaka kodwa mina, kodwa ubuyithatha ube wazi ukuthi uMavundla yena ume kuphi. Ngiyanithanda ke kakhulu futhi nginifisela okuhle kuma relationships enu amanye that are falling apart, kwimishado yenu eminye that are falling apart, kumaphupho enani nawo amanye angafezeka nathembela kule relationship ukuthi mhlawumbe iyona ezokwazi ukunibuyisela in revive, iphinde inenze nibe ama active participants kuma relationships enikuwona. Ngiyaxolisa ukuthi kulokho ebenikubuka kuyisithombe sihle nihamba naso kube nama glitch kwesinye isikhathi asiyanididisa, but at the end of the day ngumuntu nami nginenhliziyo and ngivumeleni ukuthi nami ngibe ingxenye yale relationship, kungabe sengazi ukuthi yena kuphela. Kungabe ukuthi ngoba naku nina senifuna ukuthi izinto ilunge, ngisho mina ngingakabi ready njengo driver ningibonke ngilele njengo driver waleli bus, but because mina senifuna ukuqhubeka niye phambili ningivuse nithi angidrive ngoba ngibe ngozela, because izophinde liphahla ibhasi. Kanti ngithi mina ngicela ningiyeke ngilale, uma ngivuka, uma ukuthi ngizovuka ngizoqhubeka ibhasi. Ngiyayinto engisho ngilapha. Angikho angry, I'm not an angry person. That is why ngethuka uma ngithola i-call, because ngangikhuluma noMashezi ocingweni, sixabana off screen, sixabana noMashezi, sibanga lento. Sakhuluma noMashezi, ngimuzwa sengasaphendula. Ngiyamuzwa phefumula, ngitshela ukuthi hayi mhlawumbe uselele. Bonke ekhuluma. Ngithi mina umntakwethu hayi uselele. Ngithi mina ngizwa. Hayi umntakwethu hayi. Sengisuka lapha ngivala ucingo. Phinde ngifona. Manje ngiyafona. Hawu. Ucingo selibanjwe untwana. Ntwana. Ubu mama. Athi sixabane.
athi ngisacela ubuye ufone, ngisacela ubuye ufone manje usekhulekile lana. Ha! Yacishe yama nakimi enhliziyo. Yezwa ngathi mina ha nakho ngizobulala umuntu Nkosi yami kanti kodwa ngempela beka phansi ifoni. Atatazela ke manje nakho ngizofelwa ingane yomuntu. Sazi nami ngenze njani manje. Ngangikade ngithe ngizoba live. Yezwani? Ngathi mina weJesu. Usethuleke lapho ke. Ngithi ngiyafona okwesibili abasayibambi ucingo lapha na ke manje Ntuzu. Ngithi ngiyafona okwesibili hayi lutho. Hayi. Wathi ngeke ukuthi ngingene emotweni manje. Phuthuma eNtuzuma ke manje kwenze ukuthi uma kubiza ukuthi ngabe ngiyathandaza endleleni ngixosha lonke uhlobo lomoya ongcolile, umoya omubi ofuna ukuhlasela ingane Nkosi yami, ofuna ukusebenzisa mina ukuthi ingane kwawu Jesu ngiyathandaza, ngiyabopha, ngiyachitha, ngenza yonke into, casting all the black demons and everything. Hey wena ngiyakutshela inhlupheko engake ngabhekana nayo ngalesa. Hey ifilimu welokuzana. Angishaya ngisho ama-robot. Cabanga kuya konani, kwase kuya konani ngizongena ulive. Penene ngiphikelele Ntuzuma. Angaze ngithuke kanje empilweni yami. Ngifuna ukutshela nje ukuthi angikaze mina ngithuke kanje empilweni yami. Ngithuswa ukuthi lento sihambe yazi yafika kulesi sigaba esinjena, sihambe yazi yafika kule ndawana esifike kuyona. Hayi mangifika ke ngiyanixoxela nje nithi nifona uba lothi uzosibulala umjolo. Hey ngafika hayi ngenhlanhla uNkulunkulu emuhle, hayi usevukile kancane. Nakhona ngizambuka ngamehlo ukuthi usevukile. Ngifuna ukuthi avuke nje kuphela, engulwelayo ukuthi avuke umntakwethu, avuke umama. Kodwa nje hey kodwa akangabikho lapho ngisela kuthenene akavuke umama. Ake na ngempela akafike ke ayavukeke nami ke ngimboneka umntakwethu awu hey shezi mfethu sorry yabona. Hayi ke kube yilokho ke kwaba yibo ke kwaba yikho ke kwaze kwafika ke la ke okukhona nini namhlanje. Kodwa ukucasuka ayikhulekani. Angingakubizi ngokucasuka. Engingakusho nje ukuthi hayi ninginikeze nje ithuba, ningangixini ngizongimethisa, ningangixini ningangijahi, nginikeze nje ithuba futhi nakhona ngithembisi lutho, yabo, ngoba khona ezinye izinto esingeke size siyimele thina. Ngiqedile ukukhuluma 10:08. uMaNtuli uthi uzonibulala umjolo. uMapri uthi hey umjolo awona umjolo lo. Ngizothatha ke uma ungena ungabi mude kakhulu. Yebo sikhululekile nje kodwa ngisho ukuthi sithi yabo asikhulumi ngomashezi kuphela, sikhuluma ngeinto eziningi ezingezazo kusuka ekuqaleni kuze kufikelele manje. Awuvuni Sawubona mabo. njani baba? Ngiyaphila kanjani mntakwethu? Sikhona. Hayi ngiyakuzwa ngikulalele nje hayi. Hayi uyabeka. Khona la ngibheda khona. No hayi awubhedi baba awubhedi. Ubeka into esemzweni yakho ngaphakathi. Awufelanga ngaphakathi uzenzise ukhombisile ukuthi into ethile awuyithandi. Kodwa into engiyibona kakhulu kuwena baba unesikhwele. Right. Into makweyakho awufuni nje ngisho kube nomuntu othi uyayithinta nje. Yabo unesikhwele. Ngingeke ngihlabe kakhulu ngapha ngakushudo. Yes ube wrong ukuvumela umuntu ozokwenza into wrong kuyena. Ngoba vele lo muntu lo oze kushudo uyena muntu vele obe nenhloso ethize. Afuna ukuthi wena mawusuyibona lento le uzibone wena umncane ngendlela emangalisayo.
kahle right, Fundlasi umjabulisile lo wamfo loya. right. Ngani i-decision oyithathile yes yena ubefuna yona vele yena. Yabo, hayi ukuthi vele ufuna ukuthandana noshudo ushisela-ke wena nje ukuthi naye uyinsizwa ngakubo. Uyayibona leyo nto leyo. Right. Kodwa-ke kuyisifundo noma kubani ukuthi uma ngabe usuqomile usuke usuqomile awunayo i-right ukuthi ungaqhubeka ube nalowo mngane loyo owesilisa kade unaye. Uma usuqomile uyashintsha ney'ndlela zakho kade uzenza. Right. Kuyisifundo kuwo wonke umuntu nomunye osazoqoma osemncane ozoya emzini abantu. Kuyisifundo ukuthi uma ngabe usufaka udontashi usufakiwe udontashi. Eh, Leya nto wamembathisa yona eyayibhaliwe eyayikhombisa ukuthi ukhethiwe, sekhethiwe. Yena-ke ngokuthi phela iy'ngane zisafunda iy'ngane, akamboni futhi okuyena muntu oze eduze kwakhe ukuthi lo muntu uza ngobuhle noma uza ngobubi. Naye ubhuti lo oweza kushudo kwakuyindlela yokuthi ufuna ukuzoziveza ukuthi nawe uyinsizwa kangakanani, yabo. Hhayi ngoba naye ukuthi uza ngokuthi ufuna ukumthatha noma kanjani, ufuna ukuziveza nje kuwena halelise. Yabona nje lento yokuthi igabi igabi, yayibona ngazi ngizoyibeka ngithini, kodwa nje yeah. ngithi yobe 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 umoya phansi baba, umkakho loya, umkakho wangempela. Futhi engisho ukuthi ena ezinye izinto uma ngabe uyibonile zi-wrong ungayithatheli phezulu, wehlise Uma umoya. Yebo baba. ngiyakuzwa yezo kakhulu futhi ngiyakubonga nokuphawula kwakho nombono onawo. Yebo. Ngifuna ukuphinda ngithi kuwe nakubo bonke abanombono ofana nowakho, ikakhulukazi kule element ethi ngimjabulisile. Yebo. Ngizophawula nje ngithi mina kulesi space engikusona ngisespacini sami nomashezi. Yebo. Angikho espacini sami nomashezi nabanye abafana. Ngoba kungashona ilanga ngibhekana nabafana abaza kumashezi. Muhle umashezi. Uyathandeka, cishe wonke futhi umuntu ombonayo unokulangazelela ukufisa ukuthi naye sengathi angaba ingxenye yempilo yakhe, yabo. Yebo. Yebo baba. Leyo nto angikwazi ukuthi mina ngithi ngiyamvimba umfana. Ziningi intombi sonke sihlangana nazo ebhasini sishele uzwe ngokuqhubeka kwenkulumo ukuthi hayibo inomuntu wayo njalo mase uyahlehla ngoba uhlobo umfana olu-understandayo ukuthi kusho ukuthini ukuthi umuntu usehlonipha somewhere. Kodwa leyo nto iza kuwena ngoba umfana futhi uyayiqonda leyo nto. Akekho umuntu okudinga ukuthi eze kumina mina azongitshela ukuthi awuyeke ukushela intombi yami wena. Abafana mina umfana uza kumina uzongitshela ngiyeke ukushela intombi yakho, angikuthathi serious. Yabo, Kunjalo. Yes, kunjalo. ulindele mina ngilindele wena ukuthi ukhulume nentombi yakho. Kodwa intombi yakho mayivulela mina ukuthi ngikhulume nayo kusho ukuthi wena unamanga wena ukuthi uthandana nale ntombi. Yayibona into engisho? Yebo. Yikho ukuthi engeke ngikwenze mina engalindele ukuthi umunye umfana akwenze kumina nami ngeke ngize ngikwenze kuyena. Bangaka abafana ukuzofuneka ngibajabulise noma ngingabajabulisi. Into okufuneka ngiyenze mina ukudila nomuntu wami, ukwazisa umuntu wami ukuthi mina ngubani, ngithanda ini. And vele kusengasekuqaleni kubalekile ukuthi si-understandisane ukuthi hayi wedali 1 2 3 4 5. And umntakwethu besethi hayi baba ngiyaxolisa ngiyalibona iphutha futhi ke kwenzeke bese kuyadlula. Uma sekuphinda wemabongi, uma sekuphinda kusho ukuthi mina khona into engizama ukuyiphoqa ukuthi ayenzeke kodwa engazi ukuthi ayikho kudali. Ngimphoqa into angayenzile. Yabona into engisho? Now ngifuna ukuthi ke lokho kumjabulisa angifuni ngisho ukufaka ukuthi kuyingxenye yesihloko noma kusona isihloko. Angihlangene nomfana. Bangaka abafana ngizokwenza iregister yabo ukuthi kwafika lona ke wahamba lo wama knickknacks kwaqhamuka owe-omo. Yabona engisho? Yebo. Mina umuntu ofuna ngidile naye umuntu wami, and uma ngabe umuntu wami engayemukeli lento engifila strong ngayo ukuthi angikwazi mina
ukufila ngathi ngumfana. Mina ngiyacela ukuphinda futhi ngisho mntakwethu. Yebo. Ukuthi insizwa kwezinye insizwa iyona insizwa eyintombini. Now ngilindela ukuthi umuntu amakuvikela ubunsizwa bami. Kunjalo. Kwezinye insizwa. Now ke mina kakhulu ngithi ke ngibruised kuleso sigaba esinjalo. Akafebile umntakwethu. Kodwa mhlawumbe usadinga ukunderstand ukuthi lenkabi kusho ukuthi mawuyikhahlele kuleya ndawana usuke ikhahlele kabani. Lapho impendulo yakho wena. Hayi ngiyakuzwa Vundlasi, kodwa ke ufuna lewazi ukuthi masiphila emhlabeni ngathi nje mhlawumbe ninenelusayo ukuyibone ubone into ekhazimula kahle lapha uthi uyasondela kuyona kanti inhlwathi igoqile. Angithi enye into uze ugcina ususondela uyithinta lento kanti uthinta inhlwathi uqobo lwayo. So ngamanye amazwi akanakanga ushudo ukuthi ukusondela into engalunganga eduze kwakhe engeke ayivume umyeni wakhe leyo nto leyo. Angithi nje nakokuqala nje wawukhuzile kusho ukuthi akabonanga kahle ukuthi ngendlela ecasula ngayo lento njengokuthi nje futhi Vundlasi aningakabondi nihlale ndawonye usho izinto ongayithandi nayo oyithandayo, noma mhlambe wazisho wangazizwa kahle zangangena kahle emzweni yakhe, nokuthi ena naye ashintshe ukuthi usenabanye unabangani ade nabo engakabikho wena enabo ejwayelene nabo. Uma sokukhona wena fanele laba bangani ade nabo abayeke, ngoba wena awuzuba understanda labangani laba ukuthi beza kanjani kuyena ngoba wena umuntu wesilisa uyindoda. Anginqabi mina lento oyisho ngoba umuntu wesilisa Vundlasi. Isikhwele ngiyazi ukuthi unaso uyamthanda ushudo unesikhwele. Ngiyabona ngisho amehlo abomvu kumanje ukuthi cha umkhumbule kumanje usithandwa sakho futhi ngabe uyasifonela uyaxoxa kamnandi naso, kodwa ke ngoba inhliziyo ayiphakelwa usadiniwe. Kodwa ngithi nje ayiphole ayehle Vundlasi siyayithoba naye ngiyacabanga ukuthi uzwile Nkosi yami. Yebo mina ngiyazi usexolisile umntakwethu, but ngithe kuwe enye yama-reasons eyenza ukuthi le relationship ibe phambi kwabantu, izinto ezenzeka kithina ziyenzeka nakwabanye abantu. Angifuni ukuthi sisheshe sidlule singayinokondisanga ukwenza ukuthi nakwabanye bayibone ukuthi makudlulwa kuyadlulwa yini or kudlulwa kanjani. Ukhona umuzwa onawo othi ngifuna ukuncengwa? Hayi indlela u-act njengensizwa indoda yomZulu u-act kahle baba. Yiko ngithi ena abakulinde uzipholele wena ngoba usuchazile ukuthi vele uma akafebanga futhi akayibizanga leya ndoda ukuthi ayize kuyena. Nayo leya ndoda ibingasondela kuyena baba iney'nhloso ey'thile zokuthi ifuna ukubhidliza lento yenu, funa le enye into uyicabange uyibuke nawe leyo nto leyo. Iney'nhloso ey'thile zokubhidliza lento eniyenzayo, ifisa nayo ibe njengawe, uyayibona. Angifuni ngize uyiphendule indaba yalo mfana Mabongo. Ngifuna ngisho ungafaka kangakanani igama lalo mfana, ngifuna uyithola ngikhuluma ngalo mfana mina. Nakho la ngifuna ukungena khona. Uthini ngabantu abathi hayi wena usuxolisile kanti uyoxolisa kuze kube nini seku-right phela? Uthini kulabo bantu? Vundlasi ngiyacabanga ukuthi abantu la emhlabeni umlomo bathi ukhuluma noma yini. Ngicela ukwazi ngicela ukuthi uyazi nje na ukhulile umuntu ukhuluma noma yini ukuthi akayikhulumi. And angayiboni ukuthi futhi uthola ukuthi ikhulunywa abantu uthi uma ubabuka kahle ubabona kahle uthola ukuthi abantu aba-useless nje, angixolisa nokusho kanjalo, obonayo ukuthi nje abayindawo bamile kwabona nangempilo yabo. Kodwa nje wena ngiyacela ukuthi ukuvala amadlebe ulalela inhliziyo yakho ukuthi ithini, nibuyelane noshudo ngeyi-7 sifuna ukuyalena kuphela nje. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga mama. Ngiyabonga ngikhiphe ke. Okay. Ngicina ngeyi-7, ngiyangicina ngeyi-7. Sabona Gogolicious. Yebo mnewethu njani? Siyaphila ngana wethu. WawuGogolicious onezwe li-fresh kanje.
Hey, isitori eside indaba yaleli gama sangelinye ilanga. So before ukhulume-ke Gogolicious, ngicela ukucela ikakhulukazi kulaba abasanda kungena nabangajwayele ukuba ingxenye yo-live bethu. Ayikho right le ka-next. Uma ngizokhuluma nje noGogolicious singaqeda ngilo live ngisakhulume naye nje kuphela ngoba hhayi ukuthi phela question yokuthi sithatha abantu abangaki, sibheka nje i-conversation sibone iqhubeka kanjani. So uma uzwa ukuthi faka u-next ungawufaki ulalele nje kuphela, yabo ileyo nto esiyicelayo kanzakethu. Otherwise sophoqeleka ukuthi siwavala ama-comments. Woza-ke Gogolicious nawe uzoncenga, ngizwile kuthiwe ladies house nithumene kwathiwa siyogcwala kwi-wall yakhe simncenge siyi-South Africa. Awu ngeke phela singancengi kodwa ngizoqala ngokuthi ngithi nje yobe. Phephisa enhlizweni elimele. Inhliziyo elimele ithatha isikhathi sayo ukuphola. Kodwa-ke siyakucela bandla ekupholeni kwakho ube nawo umkhuleko. uShudo simenzela ama-comment exolisa wakhombisa futhi nakuthina ukuyisola. Uphundulekile ngoba yena uyazi ukuthi la ahamba khona umelele nawe. Kukhona lento emphundulile naye futhi angayibonanga iza ukuthi isiyamphundula manje. Kodwa njengoba ukhona la nizoncenga nifike khona nethi hayi kahle umavuni sesijwayela kabi sesiyaye ukuncenga. Lutho mina kade ngibhala nala kuma-comment ukuthi bapha abafazi besililo ke simane sesiyolala egeyithini ukuthi uyavuka ekuseni usifice sikhona silila. Kodwa-ke uma ucabanga uGogolicious, imicimbi izoyilungisa yini lento yokungavumelani kwethu noMashezi umhla ka-7 njengoba sowuxina sowuphuthuma kangaka, uzoyilungisa yini lento ebaluleke kangaka mina engizama ukuyilungisa phakathi kwethu obabili? Angeke. Angifuni ukuqamba amanga-ke lapho ukuthi imicimbi izokulungisa. For the fact that inhliziyo yakho ayikakabi right, umcimbi awuzukwenza lutho. Kunalokho uzobe u-oppress umcimbi ukuthi wena inhliziyo yakho ube umuntu ongabe usakwazi ukuveza okuthandayo nongakuthandi. Ungabe usakwazi ukuveza imizwa yakho. Kanti kubalulekile ukuthi nobabili omunye akwazi ukuveza imizwa yakhe komunye. Injengoba injalo imizwa yeqiniso. Kukhona-ke abanomuzwa wokuthi mina ngundlovu kayiphikiswa Gogolicious. Nawe ekusazini kwethu nje mhlawumbe ngoba nami kukhona ukuthi ngokunganaki kwami kube khona la esengundlovu kayiphikiswa nguzwi lakhe. Kukhona la onomuzwa khona onjalo, alikho iphutha uma ucabanga kanjalo, ngizokwamukela nalokho uma usupport ukuthi kukhona la ngona khona mina kulobu budlelwane. Kwesinye isikhathi siyona ngokungaboni nokunganaki, kodwa ngingathi mina indlela wena osuke urepriminda ngayo umkakho. Ebese-ke thina-ke ngoba sinama-feelings amanye into siyibeka ngenye indlela. Wena ngesingawe usuke uqonde ukufaka indlela eyaphambili ngoba ufuna nakhe umuzi wakatotisana. Kodwa-ke ngoba lento vele isisesidlangalaleni iyahamba ihambe imoshwa yithi ngoku-analyzer into wena osuke uyisho kumkakho ngendlela ukuthi ufuna niye kanjani phambili. Ngiyabuzwa mama. Hayi nangu uMakhumalo la uthi ngineconsi. Kodwa-ke kulungile. Hayibo, ugandaganda phela uthengela uMashudula njalo. Siyawazi ugandaganda. Hayi ugandaganda ngasho ukuthi ngangiwuthenge ngoba ngidinga into engizoyigibela. Ngibona ukuthi nathi engathi ngingayithola manje, yabo. So ke ngangazi nakhona ngithi ngilinda ukuthi sesisondele isikhathi manje hayi. Kodwa-ke kulungile Gogolicious, enye into nami lama calls kakhulu
ngiwenzela ukuyihlola nami kwenza ukuthi ngishintshe makukhona la engirong khona. Ndo ngiyabonga kakhulu Siyabonga. mama. Siyabonga baba. Thank you mntakwethu. Bye. Ubalowa uthi lo hlomuka. Kunabantu abaningi ukuthi mina ngize ngingasho-ke esengibablockile la. Engibablockela nje just ukuveza nanokuthi nginohlobo lwabantu engibafuna kwisekele yami. I-topic la eyami nomashezi. Khona ezinye izinto ubona uma uthi uyabheka ukuthi hayibona umuntu esekhuluma enye into-ke futhi manje seceleni. Nawe ugcina usubona hayi nangu uba emotional ngento ebengingavele ngiyizibe yabo. So sengayiphendula kudala into ethi sketch le noma kusona sketch. So angikwazi ukuthi ngithi ngimatasa ngi-address izinto la zokuquleka kwabantu sketch kushuthi naleso. Quleka abantu ngoba abantu bequleka kuquleka isketch kushuthi nalapho. Amanga njengoba ngangishutha ngisentuzuma. Kufuneka ngiyeke leto-ke manje ukuthi manje kunale nkinga ngibheke ukuthi manje akushuthi ngimbhalo ukubhaliwe hayi Mavule siyamazi ubhala incwadi amanga manje ukuthi mina ngisentuzuma kuquleka umuntu. So angazi ama-comments amanye abuya veza iminyaka ukuthi ingakanani. Bengimfuna umuntu wesilisa ngaphambi kokuthi ngivale 10:26 sengiya ngasemaphethelweni. Othi nangu umnewethu la ngicabanga ukuthi kukhona into angangilapha. Mnewethu Umnewenu mina Mavule. ubalo pho phambi kwakho lo Sorry. Ngiyaxolisa ukufaka omunye umuntu phambili. bekusibari manje la phambi kwethu mina ngithi hayi la inkabi yami la manje mhlawumbe izongelapha na. Phephisa ke khona la eduze. Lalela-ke Mavule. Thank you so much uku-accept. Yazi wevundlazi. Bengilo ngifisa nje ukuxoxa indaba emfishane. Ngisayintombazane ngangagqoka amabhuluku ekhaya. And then ngafika e-tertiary ngafunda amabhuluku. So uma ngibuya ekhaya isoka lisekhaya emakhaya. So sengingasela ndaba nje nginakho ukuthi uma ngigade nje kuphela ukuthi obaba bekho then ngizogqoka ibhulukwe lami yabo. Then ubrothers kusho ukuthi akekho happy uyabo. Uthi-ke uma useyisoka usuke useyisoka awunakho ukuthi ukhiphe umthetho oqine kakhulu. And then ubrothers booked me e-Richards saya e-Richards bekhaya kusehlehluwa wangithatha wangibooka to ukuthi siye e-Richards Bay. Sasihleli kuleya ndawo kunama-restaurant alapha eMerency. Sahlala lapha the whole day. I think safika ngabo past 9 to 10 ekuseni saze sasuka lapha ngo-3. Uyazi Mavundla wayengigiva nje. Uyazi ukuthi namhlanje lokhu ngakheka ngalelo langa. Engigiva nje. Yonke into engiyaziyo nengayifunda ukuthi ngibe umuntu wesifazane ngayifunda ngalelo langa. Yeah. It's a pity ukuthi we are no longer together. Vele kwakuse early, I was very young. Kodwa namanje la engikhona mina badla ithelo zalo yabhuti. Zemfundiso anginika zona ngalelo langa. Yeah. So ziningi izinto ezenzeka masikhula Mavundla. Kwesinye isikhathi you will have nje i-shortage yokuba ne-sister figure or someone nje ozothi ukuba mdala ngo-3 years ekhaya mhlawumbe ukhula ubukela kuye noma ozothi hey uyabona don't do this uyasiphoxa. So mina bengithi this is a very small mistakes and le mistake yenziwa yini yenziwa i-environment labantwana bakhona nje asebekhula kuyo. So bagcina bengasayazi into ephoxayo nokuthi nje ayisuka kunani into sisakhule ngathi ihlazo mhlawumbe ukulala yabona okunye bese umuntu engabe sakunaka nje yabo. So
Bengiyibuka nje lento ngiyayibuka but ngiyayibona into engeluthi ikhula. It's painful like mina ngoba I'm a village girl. It's painful and I can feel your pain, yabona, as umuntu wesilisa. But bengingayiboni ihamba kangaka. Nginento ethi ke awukuthathele ngane one day. Ungaze nje ufike ey'ntweni zokuhlehlisa nani enye nje iphathi beyengangeni kule ndaba bafowethu. Awuthathele ngane one day. Uyeke lokhu ukukhuluma ngey'ncingo nani lento ayizukunakha. Enye into mavinto engasiyibalekele. Phela nini sizona iy'ngane nabantu abadala. Do you know ukuthi kunalo phisi nje owawukhanda engingakwazi isizathu sakho-ke kuyini, but-ke it's good because into yakho ine-teaching ngiyayithanda nayo. But kunale part eshodayo yokuthi you guys, you are not young nobabili. So njalo kuzothi manithintana kancane ukuba ubula iduze ngabe kungcono. Manje mawule lesi silonda lesi sivuleka kakhulu sokuthi kade nazene sekufanele ngabe senike nabonana phela ngesikufihle lo. Bana mama. Bana Ngibadala. ukuthi wena asibonane ngithi ukumthintathinta. Umbekelani uthi ukuthi kancane uthi umshaye uthi uyabona nje uqondisa ukukhuluma ube usuyabona emva kwalokho ukuthi uyophinda yini umashudu lenza into ongayithandi because njengamanje enye into ukukhuluma efonini njengoba ngisho ngithi ngine-experience, that's why I'm saying this, ngine-experience yokuthi ngasizwa umuntu mina owangitshela yonke into embi ngomuntu wesifazane owangikhulisayo engangazi ezama ukuthi Isikhathi singakashayo ukuthintathina. cha asasise-restaurant the whole day. Ungakalethi i-suitcase We were wayeseqalile. in restaurant the whole day. But sengithi-ke kuwe angithi uzokwenza u-step 1 ma ubona ukuthi uyakuhlula uthathe u-2. Kodwa nje eyokuhlehlisa amalokhozana ama-date nani ayakonakele kangako mntakababa. Wedade, Akonakelanga kangako. yazi ngifuna ukuthini-ke kodwa mina-ke. Ngicabanga ukuthi kunale part oyishoyo ethi sesibadala. Ngicabanga ukuthi iyona kanye impela-ke le eyenza ngithi mina hayi amabomu lawa ngoba if besibancane mhlampe bengizo-understanda. But ngoba sesibadala obviously umuntu usiyakwazi ukubona ukuthi hayi saxabana kangaka siqala ukwenza lento noMavundla wavela futhi ukuthi akayithandi kangakanani saxabana kwama social media wonke bese uyayiphinda ubusuzothi wena i-mistake futhi ukhuluma ngayo Angithi iyalana-ke bhuti kule figure engikhuluma ngayo ukuthi kunento ebalulekile la and which unokuyiphatha leyo nto uthi wena you wish you can grow abafana abaswele the father figures. Leyo nto iyokulimaza impilo yakho yonke. Yokuthi okunye ukwenze ngempela ngoba ubungekho aware ukuthi kufika kanjani kumuntu owumuntu wesilisa okuthiwa uyi-boyfriend yami noma umuntu ongihlelela something ukungenza unkosikazi wakhe. So asinamuntu-ke singamblame kulezo zinto. Uma usuze wawukhomba umuno wena njengomuntu omdala wathi ngiyamthanda leyo muntu wesifazane, work hard on building her. kulungile mama bengithi ngikuzwile ngane kwethu ngicela ningiyeke kodwa kwamanje. But now sishawa isikhathi because u7 ngeke uzophazamiseka. Mina-ke ngiphike ngento yokuthi ningangixini ngeyi-7 mina mama ngeke umuzi wakithi angiwakhi ngeyi-7 noma ngeyi-5 ngiwakha ngokuvumelana kwemimoya nokwemukelana kwey'nhliziyo ukuthi sekukhona abantu abathatha ama-leave ngiyaxolisa uma kuwukuthi njengamanje lento engiyifuna yenzeke ayizukwenzeka ngizophushwa ziyi-7 ngelinye ilanga niyongifica ngiyile bathroom noma ebedroom ngoba naku bengade ngithi ngijabulisa nina. Siyaxolisa Mavundla. Wangezwa ukuthi ngithini kuwe eRichards Bay lapha eMarcy. But it's not that big. I'm telling you, ayikho nkulu kangako. Mina ngiyafuna ukuthi it's big uma ngikunikeza i-understanding yami njengomfana wakwaMavundla okhulele ohlobweni oluthile lomndeni nohlobo oluthile lwama-values nama-principles engikhule ngaphansi kwawo engifisa futhi ukuthi nanoma ubani engiyomlanda ukuthi azoba ingxenye yey'ngane zethu nesizukulwane esilandelayo
zikhulele ngaphansi kwayo. Uma mina naye siklesha lapho angikwazi ukuqhubeka until kulunge leyo ndawana. Angikwazi ukuphushwa yi7 mina ngingakayilungisi leyo ndawo. Angiphathi futhi uma ekuxoliseni kwakhe kusazoke kube ne-element yokungazi ukuthi iphutha akaliboni, number 1. Number 2, angiphathi uma ekuxoliseni kwakhe ezokeza support ngisho nawo odade wabo bethi abaliboni iphutha. Naw leyo nto ngitshela ukuthi inkulu into mina engizoyifaka kuyona ngingakayilungisi. So ngithi nje maningi ngeyi7 ningangixini ngeyi7. Uyabona nje manje nginikeni ukuthi ngilungise lento mayilunga, mayingalungi futhi ningivumele ngivalelise ngixolise ngihambe. Bakhona bangithanda nale nkani yami. Hayi Mavundla. Ngiyazi mina ukuthi kuzolunga. Uyazi nje anginavalo, ngazi kahle ukuthi kuzolunga and kuyilungelo lakho uzwe kahle. Mina nje akungiphathi kabi bonke labantu abafaka iy'nhlamba la, because uma ngabe umfana ongaprepare ukuthatha unkosikazi angeke beze beyifile into oyifilayo. Uma uwumuntu wesifazane ongekho kuyilevel yokuthi unkosikazi noma you are ready nawe ukuthi usungaya kuleso sigaba, you will not understand lento eyenzeka la. So that's why ngingafuni nokufunda ama-comment most of time, because amaningi vele will not work. This will work for someone okuyi-level efanayo nale enikuyona. So-ke ngithi mina kuwe awuke wenza usuku uyitshele, ngoba okokuqala nje awazi noma amashedulo uyazi yini oyithandayo kahle, ngoba uhlezi mhlawumbe umtshele efonini. Awuyinike usuku olulodwa nje lapho uzomgiva khona uzubhodla uthi uzayi ngamtshela, yabo? Uhlezi naye la, ningekho ku-social media, ningekho efonini. Umgive uzunela ukuthi yazini ngamtshela lo mntwana, yabo? Emva kwalokho-ke Mavundla, ngiyazi once wabhodla you will be able to take decision there and there, ngoba iskrini asakhi vele ekugcineni niyogcina nidinga ukuphuma ey'krinini manilungisa ezinye izinto ey'balulekile. Ngiyabonga kakhulu. Uthela ibizwa kanjani igama lakho? Igama lami mina nguNonhlanhla ngwabukhosini. Wena la uthi Kamwanas. Ngiyaqala ukuhluleka ngokufunda. Bye-bye. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu imbono yakho yezwa mama. Siyabonga, bye-bye. Niyixolele inkani yami bafowethu, niyixolele wangempela ikhona nje, iyasebenza futhi iyangisebenzela mina, ngoba yenza ukuthi noma usebenza nami dila nami unga-understand nje ukuthi hayi kabi si-right kodwa chala, yabona into engisho. Mhlawumbe futhi umuntu esevala nje kulabafanyana abancane abasibiza ngey'bonelo kubona. Ngiyafisa ukuthi inhlonipho akukhona ukuthi yebo, hayi yes yebo malume, akuyona le inhlonipho. Inhlonipho ukwazisa into yomunye umuntu, ukwazisa nje umuzi wakomunye umuzi, ukungena emzini womuntu ungangeni ufike ume phuhle emzini womuntu, ukungena ufike uhlale phansi futhi nakhona uhlalise la okuthiwa ehlala khona, ngoba ukwazi ukuvela ungene nje emzini womuntu uhlale esihlalweni mhlambe sikababa wala ekhaya. Now leyo nto iqala ngokwazi nje ukuthi ngisekuhambeni uma ngifika la uyawazisa umuntu womunye umuntu. Ngakithi awungeni ngisho nesibhamu emzini womuntu. Isibhamu usifihla ngaphandle ngaphansi kwesihlahla thizeni or ngaphansi kweshe, usifihle lapho uyongena nje kwamuntu usuhloniphile, ngoba awazi ngisho ukuthi lungakanani ulaka lwalowo muzi ngezikhali. La isikhule khona thina, la isiqhamuka khona, siwazisa kangako umuzi wakomunye umuzi. Number 1. Number 2, into yomuntu awukhumbula ndoda, awuyiphathi isinome kanjani. Angiphathi uma ngabe usokwazi ukuthi hayi lento eyomuntu. Yingakho thina ngisho ngaphambi kokuba intokazi siyiteketise siqale sithi nkosazana kukhona kodwa lapho siuhlonipha khona, bese yasho sithi unamama, ithi hayi kukhona, noma sesiza ngokhoshini, ngoba akho sign phela esiyibonayo nakhona evezayo, kodwa singene sithi ngoba sesenzela ukuthi just in case kuukuthi ngempela inkosazana ibinjani ibiqinisile, sesenzela futhi noma umnotho evela kube ukuthi hayi ithi nangu, bese dawu
hayi nkosazana bengithi mhlawumbe amazi okungiphebeza nje phela siyanazi namantombazana. So ibalekile ngoba ngelinye ilanga uyofela emanyaleni. Uma ngithi emanyaleni mangikhuluma ngokufa angikhulumi nje kuphela mina ngokugwaza ukudutshulwa nokushawa. Kwesinye isikhathi uyazi ukuthi uyafa uphila nje. Kanti wadla ukudla kwabantu. Kanti wadla ukudla sekunoshevu wakomunye umuzi. Kunabantu abalala nabafazi babantu lapha ngaphandle ngoba nakho labo bafazi bayabavumela abayi-understand ivalue yokuhlonipha imizi yalapha abaganele khona. Alale impela umuntu alale nenye indoda ingene nayo kwinkuna yakomunye umuzi ayizazi ukuthi isife ihamba isibole mangikhuluma ngokufa ke ngikhuluma ngalokho uma ngabe sikhuluma ngokukhulisa izinsizwa nokukhulisa abafana bese bancane ukubaleka kokwazisa into yakomunye umuzi. Kodwa ke leso isihloko esiyosikhuluma singabafana sizinsizwa sincebelekile singayikhulumeli lapha ekitchen esethu mama hayi ibalekile lento ebishiwo Mavundla ngoba nawe uzobuya isho ngesoprano ubuye ungayitholi kahle kanti ngiyazi nama sesisodwa uzoyizwa. Ingakho ngomhla 27 sizobe sihlangana nobabafanyana abancane sikhuluma lezi zinto. Abaningi babo bakhuliswe oma babo nje. Abanye bakhule bengenayo father figure abazi ngisho ukuthi kuyini ukuba umfana abazi futhi ngisho ukuthi kuyini ukumela into yakho nayo leyo nto yini. So sizokhuluma lezo ihloko ezinjengalezo esemukela khona omama abathi ayi Mavundla nathi sicela ukuba ingxenye yale women's conference sicela ukuletha nangumfana wami useqala ukubhonga ufunda ugrade 11 useyitshela ukuthi useyinsizwa uqala ukuthi umfana uqala ngaye ngaleso sikhathi ngiyamthanda but akunayo father figure. Ngizoyithumela ilink yalabo bafanyana abancane abayofika nje ngo6 ntambama bephuma ekseni ngo6 singalele sixoxa leyo nto nje so that ezothi noma esebuyela kuma wakhe azi ukuthi umuntu wesifazane uyathandwa, umuntu wesifazane uyavikelwa, umuntu wesifazane uyaholwa, akhonjiswa indlela. Asimtshele futhi ukuthi mdala eneminyaka ewu13 enjalo eneminyaka ewu14 enjalo uyena okufuneka vala amagate alayikhaya vala amasango check ukuthi amawindi yonke into ivaliwe before kulalwe. Makuthi khona into ekhwashazayo lapha uyena ofuneka avuka athi phipho aqalaza ukuthi kuma kanjani. Uyena ofuneka aqinisekise ukuthi udade wabo usafe esikoleni la bafunda khona. Uma wakhe uright ma uright noma ngabe kuthiwa akanawo amandla kodwa ubuholi bokuba ingane endala buqala ebufaneni. So ke ezinye zezihloko ke lezo esiyobe sikhuluma ngoba ungakhuluma Mavundla kuphela mina ngobe ngufacilitator nje kodwa sizobe sinayo lapha eThekwini ukulindele ukuthi sizothumela imininingwane enelink la ukwazi ukugcwalisa khona imininingwane yakho bese uyafika. Ngenxa yokuthi ke baningi abantu abafisa ukuza la kuyongenwa kuphela labo ababe bengene ngale ndlela esobe sibayalele ukuthi kwenzeke ngayo. Baningi ke abanewethu engibaziyo abanamava kakhulu kulento yokusikhulisela izingane zabafana nami engikhuliswa yibona ababe beyingxenye yepanel yabantu ababe bethinta izihloko ezahlukahlukene. Siphinde futhi kube nama questions and answers la kuyobe ukuthi ke mhlawumbe umfana ufuna ukubuza ukuthi hey manje mase ngiqala ukubona intombazana kube khona into engathi iyavuka ngenze njani sizobe sikuphendula nalapha. Ngivumeleni ke bafethu ngivalelise bantwana basekhaya. Ngibonge nje ukuthi ningxenye enkulu yempilo yami. Futhi abanye kini cisha nonke futhi engiqala nokuyitshela ukuthi ningabafowethu begazi nodadewethu begazi. Nginizwa noma nikomenta noma niphawula ukuthi niyangithanda. Nginizwa noma ningixeka ukuthi aningilahli ningishaya ningikona kunjalo. Social media kwesinye isikhathi siyafisa ukuthi sengazi ukuthi kakhulu besingawusebenzisela lezo inhloso ezinjalo zokwakha ubuhlobo kakhulu kunokwakha izitha. Sengathi besingawusebenzisa kakhulu for ukutusa kunokugxeka. Sengathi besingawusebenzisa kakhulu for ukubona okuhle kunokubona okubi. Sikhule kunokuba sife, siphile kunokuba sishabalala. Ezinye zezinto engifisa ukuthi ngelinye ilanga mawufuna ukungikhumbula ngamagalelo ami ikakhulukazi kulezi inkundla zokuxhumana wazi ukuthi ngathi ngiyiphethe induku angiyisebenziselanga
ukushaya ngayo abantu, kodwa ngasebenzisa yona ukuvikela abantu. Ngoba akukho ebunsizweni engingenakho engingakuphethe futhi, including nokushaya. Kodwa lokho kushaya lokho akukhona ukukushaya abantu, ukukuvikela abantu. So-ke siyabonga kakhulu kwabesifazane abasithandayo nabesilisa abasithandayo, siyathokoza kakhulu. Kulawo abathi bafisa ukuthi kungene umama, angeke angene umama, asizwene nomama. Kodwa uyaba nama-lives wakhe, khulumani nomama, njengoba nami ngikhuluma nami nje. Angazi ukuthi uma nithi umama angene, ungena uyaphi umama la. Kulesi sihloko esengisikhulume nani kusuka ekuqaleni saze safika la sifika khona. Sengiqedile futhi ukukhuluma. Uthi into yaphi kanti? Ayike ngiyabonga mfethu, seku-11:15. Ngiyabonga kakhulu. Okunye nokunye ningakwazi ukungikhulumisa ku-inbox. Ngiyaxolisa kulabo abathi nginenkani, abanye abathi angitsheleki. Sorry kakhulu. Sorry kwangempela. Angeke nje-ke mina ngizwe ngani. Mina nje-ke ngijikile ngixolele nje kulokho, ngizoba la engime khona ngisho lento engiyisho. Bye. uNkulunkulu alilondoloze. uNkulunkulu angigcine. Ngiyanithanda.